ngizwileke eMagasela futhi nginako ukuzwa ngoba ngibuye ngizwe kuthiwa ke angithi wathatha utamatisi lana bowuhlaza ke utamatisi kade ukhona la ekhaya la kokusitshalile la ekhaya utamatisi ube udayisa ke udayisa angaze udayisela abantu kanjani bayabuza ukuthi hayi kubuhlaza nje bathi hayi uthe weminti ngizwa ngalapho enkeleni waphinde futhi yena washonta ilukhunje lento yami yoqhuba ingane kukhona nezingane nale ikarishi wathi uyabuza wathi hayi bazomzamela ingane akayithatha mama ingane sizokuzamela baba uyancane baba kodwa nawe baba hayi lo mfana unekhono yazi mfundle ngatshela unekhono lokudayisa kodwa udayisa ihaba iliphi udayisa amakarishi manje isalokhu beyipara le udayisa into yokudayisa yokuhlala ingane bese uzobuya bazabela ingane zotshotsha ingane zabantu Phinde ngithathe lethuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu elithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela sesikhona ke la komphitha ngikuyophitha Maritzburg bafethu njengoba sinazi ukuthi nasayintantela nje la enifoni esibhalela khona sinasidinga senza show ukuthi siyafika qathatha as Black Life TV yaqonda namhlanje ngibiza umndeni wakaZondi bathe bawonondaba angazi noma kuyiqiniso yini obhuti bami la eduze wami niyababona ke nani yabo bazobingelelela abashisingili basho ukuthi bawobani bese bayangichazela ukuthi bangibizeleni ezimlangeni Magasela team ye Black Life TV bafuna sokwenzani la ekhaya ngingabingelela bobhuti molo mama ngikulinkini ebona ngokukhulu ukuzithoba asibingelela igama umshini wakaZondi uzibeka hisela zethu siyabonga uyawubona emhlabeni kunezimo la othola ukuthi khona kuba khona ezingaphezulu kwamanga uthi uyabuka so into eyenzekile umbona nginibhalele njengamanje benginomngane ebengifunda naye esikoleni beku 1998 so ngifunda naye umngane wami kuthiwa uGetso wakamndaweni okay semangabe sifunda naye sizwana kanti ngeshwa uzobuye adlule emhlabeni uthi mangabe idlule emhlabeni basiniphisti kuyena udike ngimiza udike ke okay so uthi mangabe idlule emhlabeni wadlula kanti umithisile usenengane so sangakwazi ukuthi ngenxa yokuthi ubehlala kumina sangakwazi ukuthi ingane le angizasami ukuthi sikhulise thina ke sonondaba kuba ube umngani wami uyayibona lento yobungane nokuzwana nezwana nizokuba ngathi nomndeni into eyodwa ngeshwa ingane le ayazi ukuthi ayiyona yala ekhaya right inkinga ke because bese nginankinga sonke lesikhathi sikhulisa ingane kumnandi futhi naye futhi izizwa yamukelekile ekhaya iyaqaleka iyahlupha ke manje ingane iyahlupha ingane into esiphatha kabi kakhulu la ekhaya ibhizi namantombazane uthi uyezwa khala iwindi wangena ngewindi siyakhiya ke la ekhaya ngena ngewindi so wagcina kuyingane obonayo ukuthi ingele eziphethe ngayo mhlambe ngenzeka ukuthi yakhombisa ukuthi mhlambe noma ingazi but ke izenzo ziyabonakala ukuthi phela kuyona ingane yala ekhaya so si worried now because ibehavior yakhe ingela kade behavior ngayo but manje ingela behavior ngayo sithanda kuba nomehluko so sinako lokho and ingele yenza ngayo uyabona mangabe nisekhaya akumele kwenzeke nanoma yini so sikuthanda ukuthi lento isiphathe kabuhlungu ke manje inkinga ke namhlanje ingakho sithe akwesenibizi ngizosilamulela ukuthi mhlambe singayimisa kanjani ukuthi simazise ukuthi akusiyena ngokumthetho kodwa ngengile right ingane yakhona la ekhaya manje lengane kaGetso isitifiketi sokuzalwa sithi nondaba or sithi emdaweni naso isitifiketi phela sithi nondaba manje ngoba yona yazi sithi nondaba ineminyaka mingaki mhlawumbe una 20 20 kulo nyaka
Okay. So ubhuti lo seduza kwami ungasali uba yena? Umpumelelo waZondi umfowabo ukamshini omncane. Sikhulisa sonke njengane njengechaza. Yebo. So now ya affecteka kule leyo abazali basakhona kodwa khona lapha kona undaba. Abazali bakhona inkinga nje izalukwazi sesikhulile. Sike sithini kodwa isalukwazi sona siya complain. Kakhulu noma sibuye sizame ukuthi isikhathi semfikele njengomuntu omdala sesebuthakathaka so sibuye semfikele okunya kwenzayo kodwa kukhona nokunya buyakubona ukwenziwa ingane Okay, enikubalile la ukuthi yena umfana sekunezinto eziningi azenzayo engalunganga nabalukujomba mhlawumbe kupho okunye ningabalula ukuthi ayingeke nalokho niyakubona ukuthi ayingeke u-off ngempela usenza kakhulu akwenzayo mhlawumbe unasi sange sithanda ukuthi siphinde futhi singathi sibe side. Okay. Sibe sidanyana. Yantshontsha. Yebo. Osekusiphatha kabi kakhulu. Ilento ukuthi umfana usekiphitisile. Ukiphitiseke manje lapha konondaba. Le iyasidla kakhulu. Ena 20. Indaba intombi yakhe. Ingane le ezosifaka ecaleni ngoba inawo 18 years kusencane. True. Waphinde wayimithisa ke manje. Ayanda amacala andela thina njalo Zondi. Yazi ingozi engiyibukayo mina ngibona ukuthi ezokwenzeka nayo lengane ezozalwa mengase kuba khona enzakala kulondodana. Izophinda ibe ne same problem abenayo indodana. Nayo uzokhula engazi ukuthi kwakona la kwangakona kababwakhe. So angizama ukuthi senze kanjani azange simthola indodana sizwe nayo ukuthi bese senimchazela ukuthi ngempela yena uqhamukapi akaza nibuze njani nibuze nangoma wakhe umngane akhe akaza kutshela ukuthi uba intombi yakhe le yamitha ashiya ingane igama layo mhlawumbe ke at least. Ngesho mama uyabona noma ngabe nizwana nigcina ningasanaki izinto eziningi niyazwana senithathana nje awuyikhumbuli nje intombi yakhe laphi ukuthi kodwa ukuthi nayo ube emandla emantombazaneni. Okay. Yilokho nje kodwa nje ngiyakhumbula kukhona enye akhuluma ngayo athi usithembile enye ayingeke so wayithanda ukuthi abe manga so ingakho ngenasi isiqiniseko ayingeke lo ndaba musuthe enye azivele sithathe abantu abazokwazi ukuthi basisize kulelo daba lokuthi sithola umzali more especially umama ngoba yena sisanethemba ukuthi usaphila ubaba ngoba akasekho emhlabeni njengoba izwela ke mbukelo Black Life TV bechaza ke ubhuti bakanondaba udaba labo lokuthi unomfowabo owaye umngani wakhe befunda naye esikoleni ongasekho emhlabeni kodwa waseyabashiya nomntwana ofithi naba bazi ukuthi kubo kwandaweni ikepha bazi nokuthi bazophuma babheke kodwa manje indlela abahlupha ngayo sebefuna manje ukuthi bathathe leli thuba bamtshele ukuthi hayi bubhuti njengoba wenza kanje akukho ekhaya mhlawumbe naye uzozama uqala mhlawumbe ibehavior yakhe ingashintsha kwesisikhathi ingane ungazazi ukuthi iqhamuka kuyayihluphisa nayo lezo zinto abantu ke mebesho mina angazi umlangeni magasela okwamanje senza nje i-team Black Life TV ayizama ungitholela ubhuti omncane sibone ukuthi ngempela uzokwazi ukuhinjisha kanjani lo daba lakhe asamsomlanda. Uzophela makhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola number 3 uyakushaya uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni myself Mlangeni Magasela ngisechazile ukuthi ngila ePietermaritzburg ngibiza umndeni wakaZondi base bachaza udaba lakho ubhuti ukuthi khona inkinga ezenzeka nje wayitholela umngani mahlayeni kodwa ngifuna ukuthi ngiphinde ngikhulume kodwa kubalekile ukuthi ubhuti omncane sesiphinde samthola uyena kade fanele simdinga kakhulu kulolu daba naye izwele ngawakha amadlebe sawubona bhuti unjani yebo yosikhona sisinjani ngiyaphila all right right kakhulu kakhulu uyababona labo bhuti ngiyabona oba kweni babami lo lo babamkhulu wami ubaba omkhulu okay cela ubingele umbukelo weBlack Life TV qala nje usho ukuthi uba wakaba isibongo
Sanibonani. Mina igama lami nguPhumlani wakaZondi. Ngihlala nabo baba bami labo. Boba utho. Bobabili. Siyabonga ke bhodwa. Kunodaba abafuna ukulibeka la eThekwini mfethu. Kodwa ngaphambi kwalokho ngicela ukuthi ngiqale ngalo baba bakho lo thenje ubaba wakho. Yabo? Abese yasho ukuthi yini ayenza ukuthi akumeme ube nathi la. Bodi ngicela umtshele bandla undodana. Okay. Mfana wami la kunenkinga ubona namhlanje sibize iBlack Life TV lesifuna ukuthi sikutshene yona. So nathi sithanda ukuba worried ngendlela behavior ngayo. Sisithi no, at least akwesitshene iqiniso njengoba wazi ukuthi ukhulelela ekhaya wazi ukuthi ubaba wakho kahle angisiyena ubaba wakho into eyenzeka bengisifunda nobaba wakho ubaba wakho okuyena okuzala awumiyancane baba. Sicela ukubuza umbuzo oyi-1 baba. Yini ndaba khona yini plan eningakhela lona njengamanje nobaba omkhulu? Baba omkhulu kwenzakalani la? Yini manje yenzakalani? Hayi ndodana, ehlisa umoya. Hayi baba. Ubaba kuzokuchazela kahle. Ehlisa umoya. Aqede. Besifunda naye ubaba wakho, sifunda naye ngeshwa wagcineka emhlabeni ube umngani wami kakhulu. Uthemba ngabe emhlabeni sathi hayi asikhulise ngoba wazi ukuthi ikhona ekhaya khona la ekhaya konondaba. Kodwa ngokomthetho wena isibongo sakho nje owakwamndaweni. Sithi hayi siyabona ukuthi ke namhlanje awusibone kusibona ibehavior yakho indlela ophuza ngayo indlela ubhizi namantombazane. Sithi mhlambe kungenzeka ukuthi mhlambe ngempela uyadinga mhlambe ukuthi wazi mhlambe ekhaya uyabona into zamasiko. Baba kahle kwenzakalani? Uyaphupha noma kwenzakalani la? Hayi ndodana. Musuthi baba wakhe ekhuluma. Yazini. Uqonge. Kahle nje into engilethele yona la ningilethele ukuthi nizongihlambalaza kuma camera noma kwenzakalani la. Baba yiyo lento engilethele yona la nobaba omkhulu noma yiyo lento engizwana semphakathini ukuthi vele ubaba omkhulu ngoba ehleze efunana nentombi yami le lapha ekhaya. Yiyo lento le. Nentombi yami ihlezi ngitshela futhi ngalomuntu lo baba ngiyacela baba ngicela ukuthi ungayenzi into ukuthi uzothatha izinkulumo zababa omkhulu mhlawumbe uyifake kuwena baba. Angithi uyabona ke ndodana ungikhomba ngeminwe ngimdala. Baba ngiyacela. Mfowethu uyabona ke lengane yakho le. Baba ayibona lengane yakho. Lalela ke mntanami. Uyuheza umntanami but into ebeyibalekile njengamanje ukuthi kumele mawazi ini iqiniso. Kodwa kanjani baba kanje baba kanjani nje? Uyalidinga iqiniso noma ulidinga because ngibona manje nokuboka kanti mina. Okay ke baba kuka ungaki mina ngibuza wena ukuthi uphuma mami ngikubuza ukuthi uphuma mami noma mhlawumbe ungifihlela yona leyo mfihlo leyo ukuthi kwawena ngoba mhlawumbe umama naxabana naye emva kwalapho wasuka wasemva kwalapho ekushiya kanje wavela wazongidaqaza kuwe. Usuyasitshintsha istory manje usungitshela ukuthi angisiyona ingane yakho mina manje. Ngikubuzile futhi ngathi uyalidinga yini? Baba ungayenzi kimi lento baba ngicela ukuthi ungayenzi kimi lento baba. Baba ngicela ukuthi ungayenzi kimi lento. Usuzongijikela kanje baba. Uzongijikela kanje ngoba phambi ka. Cha wephumlani. Izwe kahle lento mfana wami. Into ebidala umfowethu angakutsheli le ndaba ingoba wawumncane 1 2 sikukhulisa njengengane le ekhaya. Okwesithathu uma wakho wakushiya la asimazi ukuphi. Kodwa indlela oziphethe ngayo muva nje iyona lesiyenze ukuthi sisole ukuthi kufanele uthulazi iqiniso. Yiphi indlela engiyiphethe ngayo mina baba? Yiphi indlela? Njengophuza usuze wafana nami ngimdala nje. Angishezwa ke baba. Ukuqintisile la ekhaya. Mlane wenzani for a living? Uyasebenza uyafunda kwenzakalani? No ngiyaphanta njenge uyini ukuphanda mina ngimthanda umuntu ophandayo ngoba ngikwazi ini ukuphanda. No sinamajita nje sinokuphanta mhlawumbe kuthatha isidayisa amaswidi elentozeni ekhoneni yiyo. Dayiso sweet. Indani badayisa ekhoneni nabadayisa kuba ngomnyango. Okay sikho ke lapho. So uyaphanda uqedile isikole? Angagcina ka6. Indaba usibalekelana esikoleni? Isikolo sangihlula nje ngabona vele ukuthi asikho isidingo sesikolo vele. Ubaba wakho balula ukuthi awuhloniphi la. Asikuyekeni asitheni ubaba wakho lo biological father. Asitheni uyena. Njengoba nje ibehavior yakhe nje uqeda isikole ka6 udayisa uphanda oswidi badayisa emakhoneni unenkinga ukuthi ubaba omdala wakho ufuna intombi yakho. Awuboni ngathi konke wrong?
ukuthi mina manje into engixakayo yiwani ukuthi ubaba okay why abengangitsheli sonke lesikhathi usuzongitshela manje phambi kwamakhamera kanje. Bafuna indlela e-right okukutshela. So njengoba sikhona thina sokwazi ukuthi sikuzama ukusiza, uzokuchazela achaze udaba lakhe alibekele njengoba sebekile ithebeni thina bese siyabona ukuthi siya kanjani phambili sikufunela kanjani umndeni wakho wamndaweni. Ngoba phela ukukuthanda kwakona lokho ukuthi bakwamukele kubo for iminyaka emingako neminyaka emingaki manje? Na 25. Bathe una 20 baba, ngithe una 20. Ngiyabona ke baba. Kwanina iminyaka yami uyabona ndodana njengoba ngisho baba ukuthi wena uyazi umnyaka futhi ningiletha phambi kwamakhamera nizokhuluma ngami kanje baba. Yalahleka mayekuletha unyoko waphambanisa lapha iage yakho. Kodwa ke phela wena Phumlani baba musukuvumela ubaba omkhulu akhulume kanje baba. Hayi, Musukuvumela ubaba omkhulu akhulume kanje. Yabona? Phumlani. Yabona kozonda ikhonje umuntu omdala Obheke baba, yes. kanje. Lengani ihlongandlebe lemfuthi kanti ngakutshela. Abantu abadala bakhonjwa Phumlani. Hlongandlebe leli. Njengoba ke ubona ke mama ezinye zezizathu mina ngumuntu ophansi ngiyakubona. Zezizathu ezenza ukuthi ngigcine nginibiza lengane ayisiphethe kahle neze. Engabe nani niyayibona ibehavior yayo. Ngiyabona. Isibhodlela Phumlani ebusweni. awubona ukuthi into right ukuthi ulazi iqiniso khona uzokwazi ukwazi imvelaphi yakho nawe njengendoda. Mhlawumbe nalama behaviors akho akasho ukuthini. Mina into engiyibona ukungcono ngivele ngife once ngoba ngiyabona ukuthi vele uthando vele abantu abakanalo lalukho uthando la. Abantu engikule phansi kwabo yibo laba but ngikha ikhona ngishiye lapha Ayithandi ekhaya. naye. Mhlawumbe uye kuphela umuntu ongithandayo but abantu engikhule Yeke phansi ukuyibulala. Asiye phambili siya kanjani phambili. Usekutshelile ubhuti ngiyazi liqiniso libhlungu. Kubhlungu kuzothola iqiniso usuna 25 ekade ungalicabanga nokulicabanga and awuyibuzi nokuthi indaba ubehave kanje. Awukazi uzucabanga uma wakho kwambuza kodwa kubona obaba hlezi ngumbuza kunayo. babethini. Akaze azaphuma neqiniso straight. Kuyaye kube nzima mntanami Ukuthi uma wakho akulahla. umbule ukuthi kade ukhula wazi ukuthi okwala kusokunzima ukutshela iqiniso ukuthi walahla. Uyabo. Futhi mhlawumbe noma akho engakulahli ngoba engakuthandi. Kwesinye isikhathi abantu abesifazane mhlawumbe uthola ukuthi wayenencindezi la khona ifuna ukuqhubeka nezimfundo zakhe ngoba ubaba wakho esaphila wabuyisa ingane wathi ayithatha ubaba wayo. Singaze sithi ukulahlile ngoba sizomthola nabe nestory sakhe understand asichazayo ukuthi kwakuyisiphi izithu sokuthi ingane ayise kubaba wayo. Yeah. Esidini lethu ukhetho lo uyise kaPhumlani. Sasimazi nami ngimthatha njengomfowethu ngoba phela wayela naye ehamba nomfowethu omncane. Kodwa sasihlala phansi njengomndeni wathiwa ngoba nanga umntwana usela. Asimkhulise njengomntwana wethu. Simsupporte ngayo yonke indlela ekhula. Njoba sekuze kufika kule age akuyona. Sesizomtshela manje. Simtshelisa ukuthi several times sizama ukumlekelela ukuthi akaphume kule ndlela zakhe ezimnyama. Sesiyabona ukuthi cha lokho esasimfisela kona yena akasifiseli kona. Abuyele nasesikoleni. Abuyele nasesikoleni. Ngoba phela mdala manje. Ayikho into ayifakayo la ekhaya kodwa uyadla. Njenge sehlala nanentombi nje la kozonti. Cabanga Phumlani. Ayihloniphi lengane. Asisenike Yabona nje lengane ayihloniphi. Asisenikini la. Aseni nje ubaba kwa ngempela this is your biological father. Still ibehavior yakho ayikho right mfethu. Usingaletha intombi ungasebenzi ungitshela ukuthi ayisuswidi udayisele khona ilanguage enga-understand mina njengomakasela yabo leyo nto. 2 uzongitshela ukuthi ugcine ka6 and isikole sikuhlulile ugive up ka6 ungena high school uthe ungena nje wabuphuma. But ubabami usimele ukuthi ayenze. Enzeni ahamba ukufundela ustraight ku grade 9. Ukuthi angondle. Ukuthi angondle no. Wena bese uzondla nini? Wena uzozondla nini? Intombi yakho le ehlala la izoyenza kanjani yona? Yondloba ubaba wakho futhi nayo. Asitheni ubaba wakho mina ngibuza wena sesengayibuzela ke nje mfethu. Mhlawumbe wena ungangichazela ngendlela ukuze sikwazi ukukhalimisana so understand lento le ngendlela ukuthi labantu labayakuthanda wena ubona ngathi bayizitha kwena bayakuthanda labantu kodwa ngifuna ukubona siya kanjani phambili kulesipho. Awuqale sithi nje ubiological father wakho ngabe proud wena mase kuthi ubaba ungaba proud ube nendodana enjengawe engasifuni isikole. Cha. Ehluphayo ephuzayo. Cha. Yabo ukuthi ayikho right leyo nto. Ngiyaxolisa mfethu ukuthi awubaza abazali bakho boba u2 and thina as Black Life TV sizama ukuthi sikutholele abazali bakho yes. Ayiyezwa. Uqhutshwa ngebhala abangani bakhe bafike bamthulule. Mfethu indaba Ibhala. Konondaba emakhaya. Kodwa manje is unfair. Is unfair ukuthi kuzokwenzeka kanje is unfair. Emabaleni onondaba ifair ila. yipi mfethu. Kahle kahle nangu ubaba omkhulu oyimosha yonke lento. Oh. Mina ngiyabanyazi ukuthi ubaba uyangithanda. Ubaba ngiyazi ukuthi uyangithanda. Uyabona mfowethu lengane yakho ingikhomba kanje. Ngiyazi ukuthi ubaba uyangithanda. Baba Mangelona ibhala bayamema. Oh, mina ungathandi manje Phumlani. Mina lo wekise crash. Umfowethu esemsebenzini.
Yambo? Ikuhlulile impilo Phumlani, ihlulekile manje. Dinga yoqala kabusha lungise la. Uphuzani Phumlani? Ngiyasola noba phansi uyabudla. Uphuzani? Sinokushaya amabhiya. Yeyiswa uthatha phi Ncika ke mangizwa ngathi khona noncika ngazi ukuthi ncika kanjani kanjani. Hey. Uncika kodwa ngathi khona lokho okunye bakubiza ngani? Yini? Yini lokho ngathi kuncane ngathi ngazi kuningi nje. Phumlani ngeke. Hey, lengane. Ufuna ukuyibulala ngempela? Khona nalokho ke abanye angathi thuya uphuza ke. Lo Inja angathi webhof. Hey. Ngenze njani ke manje ngiphume ngihambe noma Vuthiwe. kanjani ngoba phela manje Vuthiwe. akusiko ukuthi laba Njengenhloko uyababona labazali ukuthi benza ngenze njani ngiphume ngihambe Uye. angazi Ufuna ukuphuma nje basikhuluma? Phuma uyaphi? Ayingeke phela manje mfethu. Yabo uyadlulundela uyadlonga. Abantu abakuthandayo Siza phela yena. ngibona ngathi bayakuthanda labantu mfethu Wema, abagcina iminyaka man. emingaka 25 years Ala, uhlala la. ungekho umakhe ngeke kuba bakho biological bengekho even related to abazali bakho abakuzalayo bra. Ngiyazi ukuthi kubhlungu nami nguwena nje kuthiwa abazali bami angibazi at all kungabhlungu ngiyazwelana nawe. Unfortunate enough thina as Black Life TV siyakwazi ukuthi sikusize sinikeze ucwepheshe ama psychologists abantu abazokwazi ukuthi bakulule ngomqondo. And ngesize sigcine lapho sizama ukuthola abazali bakho. But uyakhumbula ukuthi umama mhlawumbe ubaba umngane wakho wayethi uphuma kephi nendawo ke. Ngathi babemkhomba ngapha ngakomzimkhulu uHigh Flats anginaso isiqiniseko labantu bebemkhomba ngalapha Kamdaweni. kamdaweni. Isibongo sakho bhoti wami sangampela umndaweni yeso. Ngiyazi ibhlungu lento engisho kodwa mesiphuma la ngeke sikushiye kanje yeso. Abaqambela amanga kuyiqiniso lo kuphela bebefuna nje ukuthi babe nabantu abazokwazi ukuthi mebekutshela loludaba babe khona naba bezofakazi. Nesifiso sethu nje ihambe emakaselo ukuthi uma ngabe kulesikhabe etholakala Umama. khona kodwa into ebaluleke kakhulu ukushintsha ibehavior indlela aziphethe ngayo into ebalulekile kuthina kakhulu ukushintsha ibehavior akazi ekhaya athole umndeni wasekhaya at the same time because ibehavior yakhe akusiyona ibehavior yokuphila leya ashintsha ibehavior Mhlawumbe yahlonishwa. umhlaba Yeah. Nalokuthi asikulahli Phumlani. Usizwe kahle. Mhlambe monga kungena emabaleni omndaweni uyothi ukuphaphama. True. Ngoba hayi uhamba impela emaphusheni manje. Uhamba impela nje le ehlathini. Yayizwa Siza ukubuyisa ke lapho kuleli hlathi lakho. Vele ngenwele mfana wami. Vele ngenwele. Yeah, understand. hayi ngiyezwa I understand Ngiyazwelana mina nawe yeso. And ngikho ngizokugcizelela lokho ukuthi labo bhodi bayakuthanda boba u2. Abantu abasahlali manje endaweni umuntu nje waqalwa behavior njengawo bashiya isikole ka standard 6 ayibo mfethu ka grade 8 abantu bamxosha umuntu ahamba ayibonele vele engayena wakhona kodwa wena abahleli nawe usuzulesa nentombi yakho yabo uthi comfortable kanjani la uhleli khona ukwazi ukuletha nomunye umuntu Wantshontsha nesithuthuthi sami eqala nje ukufunda high school. Isithuthuthi sami thatha siphi nje isithuthuthi sami. khuluma ufuna ukuthini uyo muso wangifundisa ukusigibela lesithuthuthi ngangifundisa wasitshontshe yini Ngathi ngithi ngijika la eshop nje ukuthi senze njani pho siphi isithuthuthi manje. Asikho. ishop la sashona phi isithuthuthi ojike eshop amoshakala izinto Ashawe izinto nje. Isithuthuthi sami mfowethu yabo. Isithuthuthi angisakwani ngicebeleke ngesithuthuthi sami. ngizwileke emakasela futhi nginako ukuzwa ngoba ngibuye ngizwe uthiwa ke angithi wathatha utamatisi lana bowuhlaza ke utamatisi kade ukhona la ekhaya la ngokusitshalile la ekhaya utamatisi ube udayisa ke udayisa angaze udayisela abantu kanjani bayabuza ukuthi hayi kubuhlaza nje bathi hayi uthe weminti ngizwa ngalapho engeleni waphinde futhi yena washonta ilokunje lento yami yokuqhuba ingane kukhona nengane nale Ikarishi. kodwa uyabuza wathi hayi bazomzamela ingane akayithatha mama ingane sizokuzamela so baba uyancane baba kodwa nawe baba Hayi nomfana unekhono yazi mfundle ngatshela unekhono lokudayisa kodwa udayisa kodwa ihaba ke Iliphi ya? Udayisa amakarishi manje. Phumlani isale kube ipara le udayisa into yokudayisa yokuhlala ingane bese uzobuya bazabela ingane zotshotsha ingane zabantu ayigeke Uzoyizama ngemuva. Idayisela umuntu onganangani. Sithwele la ekhaya. Wotama asatshali saye ukutshala ngenxa lengane.
izumbula mazambane phansi. Angithi uthe wena uyaphanda. Ukuba ungitshela Izumbula mazambane. ngaba zikho zonke le ndaba. Manje ukuthi uyaphanda ekhoneni umphatha ngotamatisi oyiminti. Thwele kanzima. Phumlani udinga usizo bra wami, yes? My son, Kakade, you need help. Eyona into ebuhlungu kumfothisela le kamahlandla amaningi ngabe esibhedlela lengane. Inhliziyo ishanga inyuko BP. Emncane nginami. Ethanda lengane. Ngicabanga ukuthi bafethu umndeni wala ekhaya kaZondi. Ngicabanga ukuthi nje ixazulusa yonke le ndawo Phumlani asimthathe simise kuma psychologist badile naye mase phuma lapho sobe sizama kumtholela abazali bakhe. Yeza Phumlani. Uyalidinga usizo. Ngezwakala. Otherwise kube obaba bakhe abafika ngala wena mozofika sekuthiwa usunamathikiti koBhozo. Uzofela emgaqweni dayisela abantu bazokushaya abantu befuna izingane. Uzontshontsha ingane kabayise kodwa sikho lapho. Ngabashiya abafundisi lengane idinga umthandazo. Kodwa Imthandazo konke nje ngifuna serious. angimngabazi uNkulunkulu kulomsebenzi kodwa nje ayisiqale ngochwepheshe then we'll take it from there. So after that ke kuzobe siqhubekeka ke ngiyathemba ukuthi mesibuya bobhodi wami zobe sekungcono kunalokho. Ngizamela ukunisiza kodwa ke ngoba xa usisize nginalo ukuthi simsize nje ngokuthi athole usizo ama psychologist mhlawumbe udinga rehab mhlawumbe khona into ayidlayo futhi engayibalulanga la ngekazazi uyibalula ngoba phela nazo ziyabophisa. Kodwa izinto enichazayo nje umuntu odayisa utamatisi weminti ngiqala la eMaritzburg. Guys nayi izinto eseMaritzburg kodwa asikho lapha. Hayi. Ngizamela ukunisiza bobhodi. Siyabonga kakhulu mama nje nokusukumela phezulu uma ngabe ngibeka udaba la ukuthi sisenkingeni so siyabonga kakhulu kwi-Black Life TV. Siyabonga nathi butho Mdali. Asibonga impela sibonga ukuthi sikwazile ukuhlala lengane akusahlaleki nayo. Sike sixoxe kuphela isikhathi ngoba iyadlonga. Ubone cha izosibhozomela. Siyabonga kakhulu kwi-Black Life TV ukuthi ifike la emabaleni oKoZondi. Izosilungisela nangumntwana engathi ngasizakala impela buya ingqondo ithe ukuhleleka. Phumlani kuthini wakuphaula kobaba? Hayi, so kuzokwenzeka ngalendlela abasho ngayo. Lesho mina Naye futhi ngizoyilandela ngendlela right. Ngizocela usizo ukuthi ngisiza ngayo. ngale bese ugcina utholile umndeni wakho. Yonke indoda iyadinga ukwazi usiqhamukapi. Ngaphandle imvelaphi yakho mfethu angibonisi impilo la ngaphandle ngenza ngendlela right. Yabona into engishoyo? Ehlisa umoya futhi fanele ufunde nje enhlizweni yakho uphinde ubabonge obaba ngelinye ilanga muso right. Ubabonge nje ukuthi bagcina yonke leminyaka wakhula wazi ukuthi nobaba engekho kodwa. Yabo ukuthi badlala irole enkulu kanjani empilweni yakho? Ngiyabona. Siyabonga. Ntobizwe la mbukelo Black Life TV umndeni wakaZondi uchaza udaba lawo lokufana kade washiwa uma wakhe la egcekeni ngoba emshayeli ubaba wakhe apparently naye wayengabhilongi la ekhaya wayebhilonga le komzimba khulu ko Flyhead kodwa thina sizama ukuthi simthole ngendlela yethu as Black Life TV okubalekile sokwenza manje ubhuti somtholela usizo ocwepheshe abazokwazi ukumulela ngomqondo from there ngiyacabanga ukuthi khona ezinye izinto ezoshintsha kulomndeni wala ekhaya so lebe sibuya ke sofuna nje ifeedback from umndeni ukuthi mhlawumbe sesinjani isimo umfana khona la lulama khona sizame nathi ukumtholela ke abazali bakhe bangempela noma igogo ke because I doubt ukuthi ubaba wakhe naye wayekhona eqhamuke into ezintabeni obviously sizozama ukuthola umndeni wamdaweni mokuthi khona umndeni wamdaweni owaziyo mfethu make sure ukuthi uyasendela la email Black Life TV ukuze sikwazi ukuthi sibone ukuthi ubhuti lo akena yini wakhona athola umndeni wakhe naye aqala impilo yakhe kabusha mina umlengeni Magasela nginthatha iBrati from Black Life TV. Thank you so much for liking and commenting, sharing every time. Siyabonga nokusubscribe abafethu, we love you. I'm out. Is there Black Life TV?